Sikhuluma nobani? Madoda, sibonga futhi. Sibonga kakhulu butwana. Angizwa? Hayi ukhulumela phansi. Hayi asibonga kakhulu butwana. Laphana sizothethela unumber 7 esomthethela laphana. Abafana bashaka kamnandi laphana bathi. Abafana bashaka kamnandi laphana bathi uqiniso. iJerusalem band various artists ama-artists amaningi nje kahle lapha axubene ashaka kamnandi Iqale ikuphi inkinga Hawu manje sanithanda emakhaya sanithanda ubulalele nathi inkosi yezingoma bakwethu lalela nathi inkosi yezingoma Khulubenze silima
ngizisho kamnandi madoda. Sithi ngiyekelele uKing Nuba. Wathi mawe wenza kahle nje. Bathwele. Mawe wenza kahle. Abakhuphukayo lapha. Bathi uthwele. Iphi ingakhuphula engoma. Funa idlale background. Ithuleleni. Awu madoda. Zisho kamnandi insizwa madoda. Ikhuphuka sithi uKing Nuba. Abaze bathi uthwele bathi unenyoka emhlabeni banomona. Mawe wenza kahle nje. Bakudlela umona. Bathi Khula baqhubeka uKing Nuba. Awu madoda mawe wathi manje bakudlela umona. Hawu kusiyothini-ke. Waze wamnandi ezweni. Bakwethu ngikhuphuka ngempela insizwa ezisho kamnandi ezihlangene lezacula ngeqhawe uKing Nuba. Hawu njengobani. Cula ngami ngisaphila ezweni. Kodwa bangidlela umona. Khuphuka madoda uqiniso. Hawu madoda nawe khipha cash sithi sicawu nombekezeli Khothani. Bese kokhothani abakwethu. Khothani ngithi bakhothe khothani. Ngithi bekezela mbekezeli. Ngithi sicawuzela sicawu. Ngithi khipha cash ngithi ukhiphe lo cash kodwa ungawukhiphela besimama. Hawu ngithi qiniso ubalikhuluma eqiniso noma kube ezweni. Hawu bakwethu ngicule kamnandi nisho kamnandi. Ngiculela Inkosi lababhemu laba. Baqopha ngoKing Nuba. Ngingabazi bashaya ingoma emnandi ngathi hayi le. Akulula ukuthi ngiyizike njengoba nezweni semsakazweni wethu hamba phambili madoda sithi Khula FM njengoba top 10 yethu siyazenzela ezweni top 10 yethu sikhathelele kwethenjwa sikhathelele lutho cha senzele lothanda ahlukumeza imoto sithanda abantu bawethu ngina YouTube channel King Bamita. Please subscribe on my YouTube channel. Don't forget to watch my videos. Madoda, watch my videos, keep on watching them. Don't skip ads. There are something that is called ad or ads. Yeah, please don't forget to watch them. Don't skip those ads because I benefit when you are watching ads. I love you so much, guys. I know that there are people that don't understand this is Zulu and don't understand this Xhosa, but I will keep on helping them to understand me what I'm talking about. Please subscribe on my YouTube channel, King Bamita. Tell your friend, tell your grandmother, tell your boyfriend, your ex-boyfriend, your girlfriend to subscribe on my YouTube channel on Facebook, King Bamita. Please, when you are message one, please subscribe on my YouTube channel, King Bamita. Unikele nje bakwethu. Nikela nje. Bekuyini nje ukunikela madoda. Unikele nje ngokusubscribe. Your subscription can make something to me bawethu. I need your subscription to please subscribe on my YouTube channel, King Bamita. You can search it on YouTube. Madoda. Bakhuphuka mnandi abafana. Kubo, awumakhuphula kancane. King Nuba. Madoda, sibonge kakhulu bawethu
sophuthuma kunamba bani number 6 wethu njengoba sikhona lapha emsakazweni wethu Khula FM sibamba babili abathatha khona lapho philane sibuko samaqha uthi mele ugunde King awumadoda ulo lungisani vilakazi uthel even your ex bawathi ngisho kanjalo bese sithi ududuza kumethe uthi wenuba aninyanyise hayi bawathi ngeke bawathi hayi Thabo magolide awufaka question mark uthandaza uthi cela ukuthandaza caluza uthi hola amadoda andile vilakazi uthi Inkosi yethu khuphukani laba wesandana kunoke emakhaya madoda khuphuka ngamaqhawe manje siyathuthula manje asimanga i-top 10 yethu yangempela number 6 esimdedelayo iyadlala bengisho idlala number 6 esimdedelayo amen abafana bangapha ngakithi olundi edlebe amen bangapha egoli kodwa ngokuhlala abafana bayakhuphuka lapha bayakhuphuka abafana manje phezebele emakhaya olundi madoda masabathina zazi English bayaze lapha labantu kodwa bayishaya bashaya yaphesheya angizona noma bekuthiwani kodwa ningoma iyasho hayi yasho bakwethu nobangazi noma kuthiwani bakwethu lapha semsakazweni nothi Khula FM sikhuphula ama-artists madoda sikhuphula ama-artists after le ngoma sobamba ama-call futhi zithi qaphu sakhuphuka nayo lapha madoda njengamanje umabhecana madoda bathi babheceze babheceze wemabhecana ubheceke ukhalisana phansi olundi emahlikihliki madoda njengoba sisho kamnandi nje sithi usolundi emahlikihliki
uthi bheka mina ngedwa bheka mina ngedwa awu manje la maka uhleli nodali wakho lapha ngihambele eduze umtshela ukuthi ingabusangishiya wedala ungabusangishiya wedwa ezweni kube ezweni ngiyahlushekwa ezweni kunzima ukuthola umuntu omthandayo ibuhleli nodali wakho nje manje mtshele ukuthi bheka mina ngedwa awu madoda asabe mangekana amahle laphana. Sibatho zolundi nakhona. Asidelele laba. Bese sibamba amakhola amabili amathathu. Ikhanda bafana, ikhanda bafana.
madoda khuphuka mnandi madoda insizwa le iyafundisa ukhulubenze isiginci madoda isho kamnandi ithi ngashona la indoda hawu madoda ngibona nje ngangekho nje bawethu ngibona nje ngangibuza ngisana indoda yami bawethu ikhuluma le nkinga ezikhona kezweni manje indoda ijule kakhulu le ngoma siyidisa phansi le ulunde limahlisi ku hawu madoda isho kamnandi yaproduce over producer impela ayikho hawu madoda yaproduce ukhulubenze le ngoma bawethu isho kamnandi ithi ngashona la indoda ngibona nje kangenje nami awu manje ngangidla mnandi ngangilala kakuphaka ama-complex ngilale ngenyanga kodwa manje sengizokhona sengizokhona manje ngangidle ngithandayo ngashona la indoda isho kamnandi madoda siyidonsa uluntu awu bawethu ngiyathemba ukuthi madoda nisawuthakasela umculo wethu sesizophuma nje manje isikhathi sethu sasiphelela njengoba nazi ukuthi nathi siqala ngo-11 ilokhuzana uhlelo lwethu liba u-1 hour kuphela nizolithokozela nje njalo nje masithola isikhathi hayi masithola isikhathi bakwethu angathi anibalulekile njalo nje mase selihlelile futhi akunonela ukugcina nisazobele nithola uhlelo lethu abantu abafuna ukufaka iy'ngoma zabo basithinte kunamanani aphansi nje abazoxhumana nathi iy'ngoma zabo selithembisa ukuthi lobe hleleke kakhulu yabo nje manje ajobe sekuhlela ngaphezu kwalokhu bese siyalokhuzana siyalokhuzana ingoma siyadlala ingoma zabantu ezweni njengobani bawethu khona ngizakulungisa okuncane kuthuma bakwi-Wi-Fi bawethu njengoba sengishilo nje ukuthi siyamthanda kakhulu sinithanda kuhlungu timbambo sinithanda kuhlungu timbambo emakhaya nani sinithanda kakhulu akekho omunye futhi okuyanithanda ukwedlula thina yabo akekho omunye obuyanithande kanje njengoba sishilo nje bakuthi sixolisa kancane ngobuphice be-technical studio lapha uproducer technical producer lapha bekhona besayilungisa kancane besathina lapha u-technical producer bakwethu siyanithanda kakhulu emakhaya bakwethu niqhubeke njalo nokuthakasela umculo wethu sicela nisithinde nje manje sesiyavalelisa
ugoduka Nuba siyagoduka manje ulala nobani siyalala siyabalala abantu wasithatha kule number 0609161237 inamba ongasithola kuyona ithi 0609 161 bagesa bagesa ukuthi sewabona lapha ngiyambona usinewe uyagesa lapha ondwande awumandwande makwethu isindwandwandwa ithi 0609 1611237 inamba ongasifonela kuyona lapha emakhaya uvalelise lapha na usho ukuthi ulala nobani wena siyalala njengamanje as we know that our show has started ngolokhuzana ngo 10 past 10 njengamanje izophela ngo 10 past 10 liba 1 hour kuphela ngo 11 past 11 10 past 11 liba i-hour lodwa uhlelo lethu bakwethu niyolithola selihleleke kahle na ku YouTube olunye njengamanje ikhamera bese isebenzisa beya icishe just iphethe njengamanje but lezo iqoqo ezincane uzoyithola ku YouTube abangazwakalanga abangani baba njengophondo yabo asiyaqolisa wenqobile ngokuthi kuyaphela idatha lapho emampongose sixolise kakhulu uNkulunkulu uzokupha amandla uthekelinye ngicela bawethu njengoba nibukile njengala manisuka njengala isicelo sami sokugcina please support us please support me as uKing Nuba support beNokhulubenze siyathembisa ukuthi kukhona sobe sinithulela wona wehlukile okuhle cela nihambe no subscribe on my YouTube channel King Nuba Media nicofa nje subscribe ayikhosti lutho leyanto subscribe ku YouTube just nje ufollowisha ukuthi uyamfollowisha ukuthi ikutshela mama ngifaka ivideo please subscribe on my YouTube channel masiphuma la uhamba subscriber masithinta njengamanje lapha ku 0609 1611237 ngolokho njana ngo 6 past idedele noma ngo 5 past number 1 hayi so dedele basebenzele emlungu lesonto nothana bakwethu abafona if abekho abafona siyadedela number 1 inamba ethi incewule number akuzoyibize ithi 0609 1611237 inamba osithola kuyona lapha ithi 0609 1611237 sesithi uzani kufunani bakwethu sesithi uzani angathi asekho ngoba sebelela abantu bakwethu sinithanda kakhulu emakhaya sithi qepequ kwasho lo umsakazo okhozo utshathi ugota athi pequ naba ngathi pequ sambona ulungasibiya uthi sesithi uzani ngibone lapha ubuhle buhle vilakazi uthi siyabonga ezweni kwaze kwamnandi ezweni sithi pequ sithi kubambe call amadoda uyabhaza kana airtime NQ Ntombela bawethu uthi Nkosi airtime yokugcina Khula FM sawona hello yebo uyaphila siyaphila manje usikhuluma nobani sho sizothethela lapha number 1 sizothethela number 1 lapha I was start 10 ubani 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 did you bye Thanda kakhulu emakhaya stand subscribe on my YouTube channel King Nuba Media bebuka ama video ku YouTube sewonana ezweni abafuna ukungiqasha abafuna ukwesiqasha abasithole lapha ku inbox King Nuba Media or bathi manager bakwethu lena bengizoyishiya manje abafuna ubooka thina or mina bakwethu if ufuna ukuthi siyoba bo MC bakho you can book us 079 manager bakwethu le ayifana le bekwama call
cela bakwethu niyihloniphe le inamba oyithathayo ayihloniphe 079 804 24 14 079 804 24 14 if ufuna ulokho uzana ukubhuka ezweni uzothola khona la bawethu sesiyahamba manje bekumnandi kuba nani siyanithanza ubuhlungu thimbambo Swatini ngiyanithanza ngitonibona lapha bashilo baseSwatini bathi sikubukile eKing Nuba abaseZimbabwe bashilo mandrebela amahle bathi bangibukile namashona bonke nje ngiyabathanda kakhulu ngiyanithanda kakhulu bawethu please guys le number ngiyibizile njengamanje nihloniphe kakhulu if kuukuthi mhlambe ayikusiyona yami manager bawethu ngicela nihloniphe nikhombise ukuyihlonipha ozoyithatha mayihlonipha nawe uzobe khombisa ukuyihlonipha uqobo ngoba into yenzayo usubonisa ukuthi wena ihlonipha or uyihlonipha ngicela ufone ngoba ngesizathu or kukhona okudingayo bawethu ngiyanithanda kakhulu niyezwa bakwethu njengamanje sithanda edla nasezansi madoda emagumbini amanye omhlaba bakwethu siyanithanda bakwethu sovinjwa ulwazi la ngaphesheya kolwandle sizosifika awu madoda angesiza inyoni sindizela phezulu awu madoda sizinyoni babone inyoni mabesibona siyanithanda bakwethu wema Khula FM bekumnandi kuba nani bemnandi kuba nina see next time let's meet awu wow, so it's like Papa guys, please don't forget to subscribe on my YouTube channel, King Wami Kiancel. Support me by subscribing on my YouTube channel, Papa guys. Papa! Number one! We are to Wabonani! You're to Wabonani as well. Whoa! Papa!